Sanibonani nonke, nginguDex Lokesh Kumar, ngingudokotela ohlinzayo wamathambo e-Apollo Specialty Hospitals eVanagaram, Chennai. Ngineminyaka eyishumi yokuhlangenwe nakho kwe-arthroscopy kanye nemithi yezemidlalo, futhi ngiqedile ukuqeqeshwa kwami kobudlelwane eNdiya, izikhungo zamazwe ngamazwe phesheya. Namuhla ngithanda ukunipha amathiphu okuthi ningagwema kanjani ukulimala ngesikhathi nenza uhlelo lwenu lokuzivocavoca. Ake siqale-ke. Amaphuzu ambalwa engingathanda ukuxoxa ngawo namuhla mayelana nokugwema ukulimala alula. Okokuqala nje, kufanele senze izivocavoca zokuzifudumeza. Izivocavoca zokuzifudumeza zifaka phakathi ukujoga noma ngisho nokuhamba imizuzu embalwa ngaphambi kokuthi uqale ukuzivocavoca. Okwesibili, senze izivocavoca zokwelula, njengokwelula iqembu elithile lemisipha ozolisebenzisa noma olifuna ukuqeqesha ohambweni lwakho lokuzivocavoca. Okwesithathu, phuza amanzi ngokwanele. Ngakho-ke kudingeka uphuze amanzi ngaphambi kokuzivocavoca, ngesikhathi sokuzivocavoca, ngisho nangemva kokuzivocavoca. Okwesine, sebenzisa imishini yokuphepha efanele, njengamathenisi afanele ukuqeqesha, imishini ye-gym efanele, kanye nesisindo esifanele uma uqeqesha amandla. Okwesihlanu, gwema ukuzivocavoca ngokweqile. Ngakho-ke, wonke umuntu uba nesifiso esikhulu sokuqala ukuzivocavoca nokuzilungiselela impilo enhle yomzimba. Kodwa uma usuqala ukuzivocavoca ngokweqile, kuzoletha umonakalo omkhulu kunalokho obukulindele ukuthi uzokuzuza ohambweni lwakho. Okwesihlanu, phumula kaningi phakathi ukuzivocavoca ukuze ube nesikhathi esanele sokuba umzimba wakho uphole futhi ululame ebuhlungwini bemisipha, futhi ubuyisele amazinga akho wamandla ukuze ubuyele kolandelayo uhlobo lwakho lokuzivocavoca. Futhi inombolo yesithupha, kumele kube ukudla okulinganiselayo okunomsoco ukuze wonke amaqembu emisipha abe nempilo, futhi lokhu kuzokusiza ekwakheni amaqembu emisipha aqinile wokuzivocavoca amandla kanye nokukusiza ukuthi ube namandla okuhlala isikhathi eside nokubekezela. Ngakho-ke wonke la macebiso amancane azokugwema ukuthi ulimele ohambweni lwakho lokuzivocavoca, futhi azokwenza kube lula ukuthi ubuyele esimweni esifanele somzimba. Njengoba wazi, noma yiluphi uhlobo lokuzivocavoca umzimba luzoholela ekuphileni kahle kwengqondo yakho, ngisho nasekuphileni kahle ngokomzwelo. Mina sengiqalile uhambo lwami lokuzivocavoca, ngakho ngiyethemba nawe usuqalile namuhla.